Ibhlungu lento yokuthi mina ngitholakale ngincengiwe futhi nami ngisibona futhi isidingo sokuthi ngasondela kwenyakazi umkhumbi kwenyakazi eNingizimu Afrika kwenyakazi eAfrika kwenyakazi umhlaba wonke kodwa i-contribution yami mase ngezile awukho nokuthi umhlangano ngawubamba na whomever and angaze ngicomplain ngalutho wherever they are akekho noyedwa owazi account yami angaze mina nginama organization mina enginawo inePinqo Foundation nginamanye ama organization anginawo enginawo kodwa I submitted to Mash and Mash for one thing ngoba we can ibhlungu lento yokuthi mina ngitholakale ngincengiwe futhi nami ngisibona futhi isidingo sokuthi ngasondela kwenyakazi umkhumbi kwenyakazi eNingizimu Afrika kwenyakazi eAfrika kwenyakazi umhlaba wonke kodwa i-contribution yami mase ngezile awukho nokuthi umhlangano ngawubamba na whomever and angaze ngicomplain ngalutho wherever they are akekho noyedwa owazi account yami angaze mina nginama organization mina enginawo inePinqo Foundation nginamanye ama organization anginawo enginawo kodwa I submitted to Mash and Mash for one thing ngoba mina I've traveled more than 68 countries worldwide mawungabuza wayaphi uphakela akazi ngisho Mozambique imbongolo nje imbongolo futhi amakhala nje hayibo mawungabuza ukuthi uJacinta ukhishwa nje uyakhishwa umuntu okhishwayo kuthiwa I'm taking you out to Dubai yabona mawangikhathaza lawo bantu labo. I mean, I've stayed more than 68 countries worldwide. I know international relations. Mfethu awushaye phela yini konje lezilimi lezi. Kuzona ilimi. No, bajande ukube ngayimisela nje umbabe ngabe uzalwa yimini. 2001 France. Okhona. Ngahlala in 9 provinces in eLekhojaneni. France, yes. Uhana lapha na yabona ngikhamwa lapha la ke ngisho ukuthi mina ke emkhunu ukhuluma kanjani lapha ukhuluma kanjani lapha lezilimi awushaye French phela no nje je ne sais quoi je m'appelle ngizwe je m'appelle ngizwe mchunu comment t'appelles-tu uteya kata ça va bien et toi? Je suis de l'Afrique du Sud. Oh, Afrique du Sud. L'Afrique du Sud. Ay, petit dictionnaire comment ça va, Pétomé? Comment ça va, Pétomé? Comment ça va? Comment ça va, Pétomé? Ça va bien. Je m'appelle Ngizwe Mchunu, je suis de l'Afrique du Sud. Qu'est-ce que tu fais? Hey, ufuna ukugibela ibhano uhambe nawe. Hey, manje thela uyiteka yo tato. hayi manje.